Sinomndeni la basapota ama-team amabili bazobashintshana nangamajezi. Manje angisazi kumi kanjani. Awungichazele Silindile kumi kanjani manigqoke kanje? Oh, okay, mina ngisupporta i-Sundowns, so today ngizosupporta umuntu wami we-Pirate. Okay. Yeah. Manje umsupporteni wakho ubona kanjani namhlanje? Ujabule noma? Ngijabule kakhulu ukuthi i-Pirate ayitholanga lama-scobe wawafuna. Ama-point abasindluli kahle kahle. Usho ukuthi Thina uyibambele ibhadi siyi-Sundowns. Kunjalo. Bakaneya, Mfethu. ya ukuhamba kanjani? No, ayinhliziyo ebuhlungu mfethu because bengize la nomntanami la sifuna ukuthi i-Sundowns ingafiki la ifuna ukufika khona yabo. Because manje ngokubona kwami ngibona ngathi like isalahlekelwa kakhulu because if isilahle 2 points lana kuyoba nzima ukuthi sikhave i-Sundowns. Kuyoba nzima kakhulu but yeah, but ngiyathemba ukuthi i-Chiefs ikhona later on izosisiza ukuthi senzeni sishaye i-Sundowns ukuze ilahlekelwa ama-points size siyithathe i-league le. Le league le this season akusiye i-Sundowns, ngeke i-Sundowns. Ayikori nje i-Chiefs. Sundowns ngeke ithole i-league this season mfethu. Ngiyazi ukuthi i-Pirates manje la iluze ama-points, iluze 2 points but mina ngi-confident ukuthi there is no way i-Sundowns izothatha i-league this season. Ubaba usekhulumile uthini wena? Mina ngithi i-league ye-Sundowns. Akekho nje ozodlula i-Sundowns. Sundowns nibe nomhobholo ninokuthi kweli. Ukuthi thina si-powerful, siyayindlula i-Pirates, iza la emva kwethu. Hayi ize emva kwethu, angeke zisifice nokusifika. Ngiyathanda ukuphikisa kodwa nginawo amazwi. Utheni ndodakazi? I-Pirates mfethu, i-Pirates inzima kakhulu. I-Pirates ina-2 cups this season. I-Pirates izothatha i-league. Manje amalokhuzana amagoli kubambeni namhlanje. Into emele siyenze mfethu ukuthi sibuyise uMabasa. Ya, into engifuna ukuyisho ukuthi kumele sibuyise uMabasa abuye. Into engiyibonayo la sidinga i-striker esifana noMabasa. Umdlalo bowumuhle, amajita ayadlala kahle kodwa sikhona isikhala sikaMabasa. So uMabasa ngicela ukuthi abuye laba abamise khona. Angazi ukuthi bani lo amamisile amuyise mfethu. I-Pirates is not going to be the same without Mabasa, and if it's for league impela as Pirates, we need Mabasa back. Definitely back. Ngiyabonga Bakaneya Sundowns. Niyasiconfuse. Hayi niyasitshintsha indlela Support mama. Siyasapotana, siyasapotana. Ningezwa ngabantu abathi Sengengane. Ya, libhalele impela. Bakaneya. Hello. Siyabonga.